Siyabingelelayo mfowethu, sicela uma uqala ungene kuleli khasi lethu nizobulungisa. Cofa subscribe button, uyaziphendulela uthisha owomfundi abamncishe uPhaya neJuicy eklasini. Uthisha waseThembalethu Primary School uyaziphendulela ngokuthi le video yakhe encisha ingane uPhaya empeleni ubengahlosile ukuyisabalalisa emphakathini, ubefuna ukuyisendela yena ngqo unina wengane noma umama womfundi, amtshengise ukuthi njengoba ehluleka ukukhokhela ingane yakhe ezintweni eziningi ezisuke ziphathelene nesikole, ile nto-ke abasuke beyenza noma abasuke bekhuluma ngayo eklasini. Uyoze ayi-contribute-ele ingane yakhe. Ulandise ngokuthi ne-stationery sesikole akaze ayithengele ingane, ekhala ngokuthi akanayo imali. Lokhu kuzoba umsebenzi kabani ukuthi ingane ithengelwe, kodwa ekugcineni unayo imali yokuphuza utshwala ngama-weekend nabangani bakhe. Uthi okubuhlungu le ngane iyahola iqolo, kodwa ekugcineni banayo imali katshwala noma yokuphuza utshwala ngama-weekend nabangani bakhe. Uthi-ke okubuhlungu le ngane iyahola iqolo kodwa ayilazi, kodwa ekugcineni othisha okumele basokole. Ukuphawula kanjena kwalo thisha kwenze abantu bangayizwa nje nhlobo into ayishoyo, basalokhe bembeke njalo amabala ukuthi wawukhona uPhaya wayo le ngane neJuicy, ayinikwanga ngesikhathi, wayinika ngesikhathi eseqedile ukuyishutha. Wayiyala ngokuthi utshele unina noma utshele umama wakho ukuthi uncishiwe, kodwa-ke ingane yona ibe yayidlile. Ngane zakwethu, umbuzo-ke uthi eThembalethu Primary School ayikho yini lento abathi inzobho noma bathi ukudla okuphakelwa abafundi esikoleni? Okusho ukuthi mhlampe uma kungekho sisho ukuthi uthisha wayeveza into ethi ayicishe ifane naleyo. Ngane zakwethu-ke kufanele sibheke masayidi onke, macala onke. Asisho ukuthi siyamdifenda uthisha, mhlampe u-government-ke yena uqobo uyakufaka yini ukudla esikoleni? Mhlampe umama wayethumela isifundo kumama womntwana ngoba uyasho ukuthi ekugcineni wayeyinika ingane ukudla. Kuba yinselelo ukuthi abazali bakhiphele iy'ngane ukudla esikoleni. Ngane zakwethu, mina akasihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwenu ukuthi nithini ngalolu daba. Yebo, isenzo esibuhlungu, kodwa uyasho ukuthi yena ekugcineni ingane uyinikezile uPhaya neJuicy. Asihlangane kwividiyo elandelayo. Danko.